Babukeli bezomdabu, nawu futhi umsebenzi engihlezi ngikhuluma ngawo kubantu abaningi. Kuyaphi lokhu manje? Nasi isikhukukazi sesiyabaleka, sifuna ukuqhubeka into esithengele. Sisemfuleni futhi, sisemfuleni, sisemfuleni. Yiyo leyo ntilizi, lona udaba le-three in one lena babukeli, intilizi iyimanga. Nawu amakhandlela amabili, elimhlophe neliyelo, elizomela abantu bakini nabakomalume bakho. Elimhlophe limele abakini, eliyelo limele abakomalume bakho. Iyona-ke intilizi le. Ney'nto zami lezi engikucaba ngazo. Yebo, njengamanje nje silabatheka idumbe lentaba, okuyilona esithatha igazi lakho silivalele la phakathi kulo. Nangu umbhemu wami engimgeza namhlanje ukhona ulaphaya. Kuyena sayokoqhubeka nokumsiza, ividiyo le izoke ime kancane. Sazoqhubeka nevidiyo kwabathanda ukubuka ividiyo. Ah, phela nina nibuye nifuna ukubuka nje kuphela ezinye izinto ey'ningi. Ngifuna ukubuka amavidiyo la umsebenzi. Kulungile. Siyakhuluma mashisa, uma ukhuluma siqala ngokukhuleka emakhosini esiziba. Ngiyakhuleka kunina amakhosi esiziba, yimina usibanibani wakasibanibani, njengoba ngilana ngize lana ngizokhala, ngizocela nixoshe isilwane, imoya emibi, izichitho, amabhadi nakho konke okumnyama engihamba nako. Ngicela ukuthi uma ngiphuma la, uma ngisuka la, ngikushiye konke ekuyinkinga engikuzele la. Niyazi-ke nina nala ngishiye khona, inini enaziyo. Nizokusiza konke okubi, nikuthathe nikujijelele emanzini, nikuhambe nalesihosha kuye le namanzi. Njengoba ngila ngizogeza abantu abadala, ngizogeza amabhadi, ngizogeza amanzi amnyama, ngizogeza konke okubi okulo mzimba. Akuhamba, akusenasisabe kulo mzimba, akusenasikhathi, isikhathi sakho siphelile. Iyona ndlela okhuluma ngayo. Uyabuya uyakuphi kwabakini futhi nabakini, usho semtingi kanjalo. Nina osibanibani, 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 ngize kunina la ngizokhala, ngizokhuluma, ngizocela. Ngoba washa amakhandlela akho. Qala ngabakini, qala ngabakini. Ileli elimhlophe yisi, leli ngala limele abakini. Ngizocela u1 no2 no3 no4 no5 no6 mawenzeke, no7 no8 no9 no10. U1 no2 no3 no4 awuhlukane nami kuphela, uphuma uphele. Amabhada akasuka aphuma phela. Wena wazi ukuthi uzocela ini nani nani nani. Mase uyakubuya futhi uma usuka lapho usho same thing le kade uyisho kumakhosi esiziba nje kade ucela. Uma ubuya lapho uya kubabakini komalume wakho, malume wakho loba kubo kama wakho. Nakhona ubabiza kanjalo bephelele futhi nabuya batshena same thing ukuthi njengoba ngiyilana ngizocela ukuthi inkinga. Ungababizi ngamagama. Uma uthanda ungababiza ngamagama, uma uthanda ungababiza ngendlela abayizona. Uma benamagama ey'nsizwa uzoshona kubona ngaleyo ndlela leyo. Amakhandlela akho uyawabuka, ubuka namanzi, ubuka amakhandlela, ukhuluma nje ingathi ukhuluma namanzi, ukhulume nomuntu ophilayo, you understand? Ukhuluma ngaleyo ndlela, uphinde uqhubeke uze kubo umalume wakho nakanjalo kanjalo, umalume wakho ukhulume semtingi komalume wakho, uphinde udlule. Uma udlula komalume wakho usuya kuphi manje? Komalume kababa wakho futhi. Komalume nakomalume kama. Nakomalume kama, usho same thing kanjalo. Le nhlangothi zo 5 fana namashumi akho futhi, amashumi akho lawo njengoba nawe o 5 kanje, okusho ukuthi azomela le nhlangothi zo 5 futhi, njengoba kuzoqala ngani amakhosi eziba, abakini, abakomalume wakho, abakomalume kama wakho, abakomalume kababa wakho. Oqala abakomalume kama wakho, mase kugcina komalume kababa, uqala umalume kababa wakho, mase kugcina komalume kama wakho. Uzogcina nje ngoma wakho, uqala ubaba wakho, ugcina uma wakho, uqala ubaba wakho, ugcina uma wakho, kanjalo futhi nangeyibongo. Qala ikhaya, uze umalume. Yes, kanjalo. Okay, amashumi asengwenzani? Amashumi ke wena usukhuluma nawo ume la emanzini, awusekho ke manje la emakhandleleni. Usumema mala ekuqaleni kwamanzi la emfuleni. Usuwenza same thing futhi le okade uyenza la emakhandleleni. Ukhuleka futhi uqala emakhosini esiziba nakhona. Ngiyakhuleka kunina amakhosi esiziba, yimina usibanibani wasibanibani ngilana, ngizoshiya iy'nkinga zami, ngizishiya kunina, zithatheni zonke namanzi nisho nezansi nazo, ngingaphinde ngihlangane ney'nkinga ezinjenganalezi empilweni. Uma kukhona nalapho okonakele khona nina seniyolungisa, njengila ngithi gezekani, ngifuna ukugeza abantu abadala, gezekani nibe mhlophe, nihambe nami senimhlophe seniyi-clean. You understand? Kanjalo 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 kanjalo. Mina ngikunikeza amaphonti nje ozongawakhohlwa uma ukhuluma. Wena uyazi kuphi nakuphi ozokhuluma, kuphi nakuphi ozokusho, kuphi nakuphi okudingayo. Ungabe washaya amakhandleni. Qala ngelimhlophe. Ya, qala ngelimhlophe, shaya lona nje impela leli elimhlophe. Leli nalo. Gcine ngakho. Ngiyogcina ngalesi. Uyagoloza. Ah, intambo iphansi ngaphakathi. Ngcono kube bekuyi Nalokho selizovuma. Ushusa mina lo doti. Ngalikhiphi. Khiphi ya kanjalo futhi uzoshaya. Okay. Ithi la. Sekhaya lapho. Ngomalume ngala. Shaya, shaya na, shaya. Sokhuluma nawo, uma ukhuluma ubuka wona, ubuka amanzi. Ukhuluma kwasakubathethise kwangathi uyathetha ngathi futhi uyancenga, uyabazi kuthiwa bayiwula labantu lapho. Ufuna ukhulume kwaso into kwayi bakhomanda la, kodwa futhi at the same time futhi ukhuluma ucela kubona futhi, uyabo. Hayi ke ngicabanga ukuthi Qala sengakushiya. kumakhosi esiziba. Yes, emakhosi esiziba isekhaya kini. Bapha lamashumi. Nawo nawo ngibabekile, uzowathatha la. Uzowathatha mase Masemfuleni. Amakhosi esiziba ikini, ubuye uye komalume wakho, ubuye komalume kama wakho, ubuye komalume kabani? Kababa. Kababa wakho, kodwa uqala ngobaba, so ubuya ubuye komalume kababa wakho, ugcina komalume kama wakho. Mangikhuluma ngibuka amakhandlela, ngibuka lapha. Buka namanzi, he. Mawuqeda ke uyabuya futhi uza ngala kumina mina. Ngisaqhubeka nokunye ngala. Waphosa lapha amashumi angiqeda kukhuleka. Phambili ishumi lakho udidela phambili ekuzogcina khona amandla akho nje. Mase ushiya kanjalo amakhandlela ungawacima ubuye uze ngala kumina. Ya ungawacima ubuze nawo ngala ubuze la kumina uwashiye lapho. Sisaqhubeka. Iyona ke indaba le. Yilabatheka. Ilabatheka leli ngiyaligumba njengamanje, ngidinga iligumba njengamanje. Ilona ke lengichaza kakhulu kulaba abasuke bezophupha. Beyiphuphela bona ebusuku, umuntu avele athi hayi mina mkhulu, nayi into evele ngayiphupha ebusuku. Yang ngiyayibona manje niyayenza, iyona le evele yangenza ngathemba ukuthi abantu bakithi bakhuluma nami njengamanje. Ngiyathemba ukuthi bakhuluma nami futhi bangitshengisa indawo e-right uma bengitshengisa la ekhaya kaDube. Yebo, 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 bakutshengisa indawo e-right impela. La ekhaya ikhona la sikwazi ukuthi siyisuse into eyisigcwagcwa kuwena, noma eyibhadi, noma amanzi amnyama, noma into ebambe iy'nkinga zakho. Wona-ke umuthi lo esiqaqa ngawo yibopho, umuthi esiqaqa ngawo iy'fungo impela phezu kwempilo yakho. Uma kuthiwa ngeke uphumelele, ngeke usaya ndawo, iy'nhlanhla zakho nje sebey'thathile. Wona umuthi esiwusebenzisayo-ke lo ukuthi sibuyise iy'nhlanhla zakho ozalwe nazo. Akekho umuntu ongenazo iy'nhlanhla zakhe. Ozalwe nazo zibuye zize kuwe, zisandelane nawe. Ilabatheka-ke leli, sithatha igazi lakho ngalo muthi lo lo oncinzayo esiwufaka la kuwena esikhumbeni, kubaleka imimoya emibi, ngoba phela imimoya ayizwani nezinto ey'ncinzayo ey'babayo. Iy'moya zizwa imimoya ney'lwane nawo wonke lezi zinto ezinamagama, zizwana nezinto nje ezimnandi ezi-smooth njenganathi sabantu. Manje masifaka kanje egazini isuke izoshawa into ebabayo, mese iyabaleka kancane egazini kuwena leyo nto leyo esuke ikubusa. Siyakuthatha-ke lokhu kuyilabatheka, igazi lakho sifake phakathi kuyilabatheka, sithathe ilabatheka sihambe siyoligqiba laphaya. Masigqiba lapha senzelani na? Senzela ukuthi imimoya le mithi iyakulandela izwe leli gazi lakho elila phakathi kuyilabatheka, izwe leli gazi lakho elila phakathi kuyilabatheka. Mesibaleka ilabatheka lilabatheka libaleka nawe kuyona yonke into embi ekulandelayo. Mayethi iyakufica, iyakuthola, ikuthola ula phakathi kuleli labatheka, sikufake igazi lakho la. Kufana njengokuthi nje lokho sibulala i-system, ngoba mebenze nje ngifanisa nesilungu lento, bayaku-track indlela aba-track-a ngayo wena, ba-track-a ngegazi lakho, kuze kuthiwa izono zabadala zehlela kwabancane, zilandela ngegazi lakho, i-DNA yakho leyo. Manje mesibulala la kanje, kufana nokuthi sibulala i-system ye-tracker, ngoba iyona ndlela abantu mhlawumbe abaningi abazoyizwa ngayo, because abantu baya-track-a, balandela imoto ngokuthi balalela i-track ukuthi ithi imoto ingakuphi. Okuyilwane zikulandela ngayo le igazi lakho. Manje masenza nje kufana nokuthi si-destroy-a indaba yokuthi zikwazi ukuthi zikulandele. So ngaleyo ndlela ucasha la kuyilabatheka wena. Malikhula ilabatheka leli, likhula libe isihlahla, imbali lesibe yiyona, khula kanye negazi lakho. Sekuphelile njalo isilwane mesikudinga sesokuthola lapho njalo, masikudinga sokuthola lapho. Ngiyangixolela-ke babukeli, anginako ukwazi, angikwazi ukukhuluma ngiqonde, nginamalimi nje, kodwa uzongizwa ofuna ukungizwa, futhi ohluphekile nje, ohlupheke ngempela. Ngoba hhayi asidlali, mase sifikile sikuphala izinqa impela lesi, size umjulwane sidla ngempela. Ukuthi wesilisa wesifazane asinamsebenzi isilwane. Asinandaba naleyo nto leyo. Wena lokhu waphupha nje kamnandi, uphuphulele nomuntu wakho, uphuphulale nomuntu omthandayo. Sometimes uphuphulala ngisho umuntu wakini, into ongayifuni. Yonke leyo nto isilwane. Uma waphupha nje wena wazi ukuthi kunento oyiphuphayo nomuntu, uphuphulele nomuntu, uyaphupha ungathi wenza ucansi, kuvuka umanzi. Isilwane leso ungabusabuza. Gijima, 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 gijima. Sondela la sikufake intelezi ingcwane. Ingcwane yona intelezi imanga le bafana. Imanga nje impela. Isiyigilile le ntelezi. Ya sizoqhubeka.